uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umphostoli dokotela uNsibande. Ngiyaxolisa baba ngokudilita. Ngibone sekude kakhulu. Ngiyabingelela kubazalwane bonke ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa. Ngiyabingelela kakhulu egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, ngiletha ubufakazi. Ngizwe into eyisimanga enhlizweni yami. Ngizwe ukuthula, ngizwe injabulo ingayazi ukuthi ngathi velaphi. Ngizwe umzimba wami ulula noma ngihamba ebaleni. Ngizwe inhliziyo yami ithokoze kakhulu kuNkulunkulu. Bazalwane, kade ngakholwa ngaze ngabuye ngaqhubeka ngasindiswa. Kodwa inhliziyo yami binoxokozela ingenakho ukuthula. Ngivelelwa izinto, ngiphatheke kabi, ngigule kwenyuko high blood pressure. Kodwa ngizwe umehluko wesimanga. Ngifunde iy'mfundiso eziyisimanga ekhaya leZwi. Ashumayela ubaba umphostoli athi phosa. Uma usuphosile into awukwazi ukuthi ubuye uhambe uyoyicosha ngoba uyilahlile uyiphosile. Ethi siphose. Ngafunda ukuphosa bazalwane, ngasala amahlombe ami elula. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngey'mfundiso. Ngiyabonga kakhulu izikhali, umkhuleko, isikhali somkhosi, isikhali sokubhidliza udonga lwezono. Bazalwane, bengisindisiwe eside isikhathi ngokwemukela uJesu njengenkosi nomsindisi, kodwa imfihlakalo yodongwa beluyinkinga kakhulu. Ngiyalibona empilweni yami ngoba bengikhuleka kodwa izinto zingenzeki. Ngibona umehluko wesimanga manje. Ngikhuleka izinto zenzeke. Ngisho la ekhaya bese ngisaba ukuhamba ebaleni nje kube nesidingo ngathi ngingathutha ngiyokha kwenye indawo ngasawuthandela umbuzo uney'nkinga nje. Kodwa manje ngizwa ukuthula okuyisimanga, ngizwa uthando oluyisimanga. Ungathi uNkulunkulu nokwangibelwe phansi ukubolisile nokwakuthelwe phezulu ukushanelile. Bazalwane, lethe nje ubufakazi bukaNkulunkulu. Khula ngenzela kona empilweni yami. Ngiyambonga kakhulu ngesikhali somkhosi, ngesikhali somkhuleko, ngesikhali sokubhidliza udongwa. Bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu. Alibonge lidunyiswe igama lakhe. Ngiyambonga umphostoli ngey'mfundiso zakhe nomama. Bayasifundisa. Bayasifundisa usuku nosuku. uNkulunkulu sifisa abanike amandla amakhulu baqhubeke egameni lenkosi uJesu. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Nkosi yami ekhaya leZwi, kubuholi nje bonke, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Bafowethu asitutuzeke. Ngiyawukhumbula umbiko, umyalezo owadluliswa ile ntokazi esisenkosini. Kodwa cishe enyameni, ngokwenyama angiyazi. Mhlambe ngiyayazi kodwa ngazi ukuthi yona. Bafowethu, indlela yethu sonke siyahamba. Kuhleke kodwa ukuthi umuntu athi mayesehambile kuzwakale imbudulo yakhe ingabi mimbi. Kuthi makubekwe imbudulo ishiye abasele nethemba lokuthi uye kuphumuleni kwaphakade. uJesu Kristu inkosi. Ngibonge nje ngisale sengidlulisa ukubonga. Bengenza iphutha la ngathi ngidlulisa ishumi ngabhimba inamba kaSikhwama. Yahamba imali yayophuma eJoburg. uNkulunkulu emkhulu nje yangimemeza indoda yathi ubani lo ngiphi imali. Ungaguqa ngamadolo ngathi umntaka baba, imali kaNkulunkulu leyo ngeke ngikwazi ukupha yona. Uma unayo indlela ngibuyisele. Wathi ngizoyiyeka nje kanje uzuyikhiphe. Kade ngiyeke oyibheka ke namhlanje ngayikhipha. Ngase ngisala sengifakaneka ndodakazi mkhulu, ngoba kundodakazi ngesikhathi ngiyofaka eyami yena ubengakatholi. uJesu Kristu uyinkosi ngoba ngifike ngayithola nje iphila. Kusafanele ngiphinde ngifoneleke indoda ngibonge kakhulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, imisebenzi yakhe njalo ihlala imangalisa. Kuningi isikhathi sakhe singekho.
uyubona ukuthi ungankandi uyikhulume yonke i-South Africa. uJesu Kristu inkosi kakhulu baba, siyabonga ikakhulukazi. uNkulunkulu akathi ukusigcinela nje wena sifunde sikhule, ngoba iy'mfundiso azibeke kuwe ziyakhulisa ekukholweni, ngoba kahle kahle siyakudinga ukukhula ekukholweni, ngoba siye sithi siyazi kanti asazi. uNkulunkulu ma esibekela incwadi phambi kwethu ekhulumayo, siyambonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Nsibande noma Nsibande, ekhaya emndenini ngiyabingelela, nebazalwane bonke ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Baba ngicela kubeka nabo okuncane ungasincane baba. Bengilalela inkonzo yabesifazane, ngayilalela yonke baba. Nalapho khona uPastor LT Cele uMadludla efundisa ngalanikezwa kona nguNkulunkulu. Ababuhlungu inhliziyo yamafundisi ababuhlungu kakhulu, adabuka ngabuka lamavesi beyanikezwe wona, ngabuka ngapha ngilalela ngapha. Nalaya vesi labaseGalatia 4 verse 9, mina ngibheke lapha kuvesi 11 lapho inkosi ithi nginovalo ngani ngoba nganihluphekela ngeze. Adabuka inhliziyo yami kuvela lelo vesi lelo, ngababuhlungu ngabheka nekuhamba kwakhe uPastor LT Cele, ngababuhlungu kakhulu baba. Ngathuka lapho sengilala baba, ngithe sengilele ngatiboniswa sengimsebenzini. Uma ubheka emsebenzini lwandle lubi kakhulu, kodwa ngithe mangihamba lwandle ngathola selivimba imisebenzi yonke. Kwathi amathuba emisebenzi asavaliwe manje, inkosi seyabuya. Lelwandle seliladuzane sesihlala ngakhona, nebantu sebangakhona khona bavalekile phela bangahamba, amalwandle nazo selilapha eduze vele. Kwaqhamuka igagasi elikhulu, aqhamuka lafika lashagwana eceleni, kunemidlulamthi lapha emagamishini. Lafike lema lapho lasi masijika lashiye kume izinyawo lezi ngi-2 nemilenze, ukuthi mayibuka imilenze iya phezulu iwu-2. Bathiwa imilenze kaJesu lena. Yaqhamuka yeza vele yonke, kodwa awuyiboni phezulu agcina khona. Sitshengiswe nje imilenze kufika ngasemadolweni, ngetulo phezulu kwamadolo kuphela. Ingephezulu konke ngikhombiswa. Weza baba, wathi ma eza sakhombisa la abashaywa khona, kuvuza igazi, yampoloza igazi baba. Afike sawa phasi ngemadolo sonke saguca baba. Athanda zabamba le milenze baba, kuvuza khona igazi. Akhala kakhulu, ababuhlungu inhliziyo yami baba. Ababuhlungu buka nethambo oshayekile efayekile baba, ngathi kuphukile. Simemeza sithi uJesu Kristu inkosi. Kunemandiya lapha nokuba nemandiya Jesus is Lord, Jesus is Lord. Ngaphaphama baba, ibuhlungu inhliziyo yami baba, ibuhlungu baba kakhulu ngendlela lesimanga baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi baba, ngiveze leyo ndawo. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ekuseni egameni lenkosi uJesu. Ade ngikhonjiswa nje embonweni sengizovuka ekuseni. Ngikhonjiswa umuzi. Lo muzi obunomama, kodwa kuthe mina sengiyongena kulo muzi akasekho umama wakhona, kodwa ngikhonjiswa ukuthi bekuwumama ebengimazi. Kodwa lo mama uhambile washona endaweni ebingamathuna. Mina mangifika khona akasekho umama wakhona, kodwa ngifike ngabona umsebenzi kade wenze klina, igceke lihlanzekile. Kodwa ngaba nokuthi Nkosi yami, njoba lo mama ehambile washona le emathuneni, ubani osezosala clean? Ngabona kungathi kuyizihlahla ezikuleli gceke, njengoba usuku ubona iy'tshalo yikamango bekubukeka kanjalo eklinile, kodwa lezi hlahla ngikhonjiswa iy'thelo zazo ukuthi
yebo yena ubeklina, kodwa iy'thelo zalezi hlahla ziwile zingakavuthwa kahle, zingakabi isikhathi sokuthi zivuthwe, zasheshe zasuka esihlahleni zaqathakela phansi okungukuthi ngeke zidleke. Ngathi iNkosi ingasiza ngenkambo yethu kubantu esiphila nabo, sihambe inkambo emhlophe nesekumesabeni uNkulunkulu njengokusho kwezwi ku1 Peter chapter 3 verse 1 and 2, ukuze singabi nacala emindenini yethu, kubantwana bethu, ezihlotsheni zethu, singabi nacala uma sidlula kulomhlaba. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bamtsibande, ngiyakubingelela. Ngifisa ukudlulisa baba la ngingakabhukhi ukuvuma izono, ngibe nephupho ingathi bengihujwa isilwane nje esikhulu ngathi dinosaur ey'nsukwini nge-weekend ngingakabhukhi. Uma sengihuba ngibaleka ngize ngibaleke ngicashe ngibone umama nobaba abangiphethe bandeni engikhonza kulo, ngibaleke ngicashe ngabo, kusho ukuthi siyangilandela, sengicashile ngabo. Bese bethi bona-ke angeke sikwazi ukukuvikela, kufanele ukhulume into, ufuna ukuyikhulumela uthini, ngoba kwanathi asikwazi ukukuvikela ukuba lento ingakuthathi. Bese ngivele ngikhuluma ukuthi mina ngicela lento ingangithathi ngoba sengibhukhile ukuvuma izono noBamtsibande. Ebese-ke isilwane leso-ke sidangala sihlehla singiyeka. Ebese umama nobaba basebandleni lami bengibambeke ekuhambeni kwesilwane bethi, sheshisa-ke, hamba uyokwenza leyo nto leyo othe usuyibhukhile, hamba ukwenza, hamba uyobhala. Ingathi ngisheshise sengiphuthunyiswa ngihanjiswa, kuswelakele ngisho iphepha lokubhala. Ngathi ngithola into eyishadi njengekhalenda, ngibhala khona lapho ey'khaleni lapho ngezansi kwey'nsuku. Ngiyabhala izono, ngiyabhala. Ingathi ngikhumbula izono ngisafunda ugrade 4. Ngithanda kukhona uthisha engangimthanda njengobaba wami wayenesibongo esifana nesami engibizwa ngaso, ney'ngane ey'thile. Kwakuyinto nje yayikhona kimi. Ngifunda ugrade 4 ngiyikhandela umndeni wami, ngithanda nje ukuthi ubaba wami, iy'ngane ey'thile eklasini lami nasesikoleni, obhuti bami, osisi bami. Ingathi ngibhala yonke leyo yinto leyo, ngiyicushisa lapho ngaphansi kwey'khala zekhalenda. Ngase ngaphaphama nje ngibhala. Ngavuka lapho-ke masinyane ngathumela umyalezo wokuthi baba ngiyacela ukubhukha ukuvuma izono. Ngiyayibonga iNkosi ingilekelele kakhulu nangama-voice note baba ongithumelele wona. Izwi nje lisenhlizweni yami namhlanje, Izenzo chapter 3 verse 26. uNkulunkulu eseyivusile inceki yakhe, wayithumela kini kuqala ukunibusisa ngokuniguqula kube yilowo nalowo kini ebubini bakhe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Umsebenzi kaNkulunkulu uyathusa kakhulu. La masonto adlule bekufe ithoyilethi la esihlala khona, la sifunda ngakhona. So kunomuntu ona umuzi loyo. Mase selifile linqamuka babi nje, ngazi ukuthi libulawa yini. Ngakhuleka nami nje ngingazi ukuthi ngithini. Ngakhuleka ngathi Nkosi, anginayo imali yokuthi ngikhandele lithoyilethi. Ngakhuleka nje ngikhuleka leso sikhathi nami engingasakhumbuli ukuthi ngathini. Kwaphela iy'nsukwana ithoyilethi lalunga. Hawu, ngiyambonga uNkulunkulu, ngathi bakithi uNkulunkulu uyisimanga. uNkulunkulu belokhu ebekile enhlizweni yami ukuthi anginikele, ngathi nginganikela okweshumi before ngiqale i-exam yami, because i-final exam yami iqala kusasa. Ngayitshela ukuthi ngoba kade ku-weekend angeke ngisakhona ukufaka umnikelo, because kade awubeka ukuthi nje ngibuye ngikhohlwe. Namhlanje ekuseni nje kwakuyi-Monday sengibuyele ethoyilethi, mase ngifika ithoyilethi alisasebenzi futhi. Bese kuyafika enhlizweni yami ukuthi
okweshumi engakunikelile bekumele kade ngithe ngizokunikela namhlanje. Njengoba nje ngiqeda ukufaka umnikelo kweshumi seliyasebenza futhi. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi, ngiyaxolisa kuNkulunkulu ukuthi ngithathe isikhathi shuthi indlela bengikhumbuza ngayo. Amen. Ngiyabingelela kubaba Mtsibande nakumama Mtsibande nasekhaya leZwi nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. uJesu Kristu inkosi. Baba, bengicela ukuletha ubufakazi lapha. Bese ngisho nje ngithi umthombuluko uyoshaya nini, ngoba lo bufakazi ngikuthole ngoLwesine. Kunomntwana la ofike la, intombazane nje ikhala ilahlekelwe umsebenzi, igxoshiwe emsebenzini wayo. Sakhuleka, savula umkhuleko kababa, sakhuleka kanye nobaba. Ngase ngiyitshela ukuthi asibambe i-fasting u-1 day. Nangempela sayibamba i-fasting. Ngakusasa yavuka yayofesa kwenye indawo. Ithe isahamba nje isibuya ukuyofesa, kwafonwa emsebenzini wayo la bebemxoshe khona. Bafona bathi akabuye Monday ezemsebenzini, befona kuLwesine. Kanti nalapha abeye khona ehambisa i-CV nakhona bathi akeze Monday emsebenzini azoqala. Wabuya weza lana emangele. Wathi nje kanti uNkulunkulu unjani Nkosi yami. Ngathi nje siyamethemba uNkulunkulu, siyamdumisa ngeyimangalisa asenzela zona. Besingobani thina Nkosi yami ukuthi nje asenzele iy'manga ey'nkulu kangaka. Ngiyabonga nje kakhulu, ngiyabonga. Kuyamangalisa. Ngazwa ngifikelwa yinyembezi ngathi nje siyambonga uNkulunkulu owasilethela ubaba Mtsibande. Siyambonga kakhulu. Iy'manga ezenzakalayo masikhuleka abaseRoma 10. Nkosi yami zinkulu kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba uMphostoli Mtsibande nomama uMphostoli Mtsibande. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngidlulisa amazwi ami enduduzo ngomamcele esizwe ngoLwesine entambama ukuthi usesishile emhlabeni. Ngizodlulisa nje ukudabuka enhlizweni yami. Ngathi mangabe ngiyifunda ngilalela le voice note esasithumelwe ubaba uMphostoli Mtsibande ntambama ngoLwesine, ngezwa inhliziyo yami babuhlungu, kodwa kwafika izwi lithi babusisiwe abafa befile enkosini. Ngeke ngajabula-ke futhi uma ubaba uMphostoli esephinda futhi evula lona lelo izwi. Ngabona ukuthi limfanele ngempela uMamcele. Ngiyamkhumbula futhi ngilalela inkonzo yomama. Ngiyakhumbula isitembu asibeka sokuthi sigcina iy'nyanga nje konke lokhu kwasezweni kahle kahle singabazalwane abangafuni ukuphuma ezweni. Ngiyakhumbula nje ukuthi kwase ku-August kuzogujwa esontweni i-heritage yayisigujiwe usuku labesifazane sezogujwa i-heritage. Ngenxa yokuthi ngase ngifundile ekhaya leZwi ngahoxa nemali yami, ngahoxa nami uqobo. Siyambonga kakhulu. Nangakho ukusifundisa ukuthi abantu besifazane bagqoka kanjani, siyabonga nje ukuthi uhambile emhlabeni ephila, simaze kancane kodwa nathi sila eThekwini sitholile ukufunda kuyena. Shuthi uNkulunkulu uma ethi indaba akayisho yokuthi sigqoke kanjani sabantu besifazane, noma yena wayisaba, kodwa uNkulunkulu wathi isho, ngoba uNkulunkulu wayazi ukuthi iy'nsuku zakho sezobe yamthatha. Siyafisa ukufunda kubona omama abafana noMamcele, sihambise okwabo nathi sisakhona, sisalandela, sisacathula ezwini lenkosi, sisafunda, ngoba nakhona ekhaya leZwi siyafunda kakhulu. Siyabonga kakhulu. Ngidlulisa nje amazwi ami enduduzo. Ngiye ngaphoxeka, kodwa ngabe ngathi-ke uNkulunkulu phela akasolwa, uyazi yena. Mhlambe nami ngonyaka ozayo kobe kuyimina, okuwukuthi mina okwami nje fanele ngilungise indlela yami, ngiyihlanganise noNkulunkulu noJesu, ngikwenze konke sishunyayezwa ngakho, ngoba siyashunyayezwa kakhulu. Ngingaze ngeqe. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Kodwa nje ngidlulisa ubuhlungu engiye ngaba nabo enhlizweni yami. Bengithi mhlawumbe
iyoba khona enye inkonzo nami ngikwazi ukuphumelela ngimbone ubuso nobuso, kodwa-ke akwenzekanga. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.